Hello people there, emakhaya there, emafonini there, ngithi hello people, adayo. Niyalwazi udaba. Adayo people. Bafana. Naku kusala la bafana. Naku kusala bambani. Nayisala lento. Bafana niyazi ngithi simephi mina nani. Angithi. Yeah. Siphongo mfana. Siphongo mfana wami. Layo boy. Layo. Mfowethu kunjani? Sharp wena? Ah. Nami ngisharp. Okay. Guess what? What? Ah ah. Ngithi guess, guess. Ini? Ka kam kambe isilungu siyakuxebula wena. Yeah, but hayi njengawe. Hayi siyakushaya wena. Hayi. Yokukhondo. Awu. Grade R. Snowden. Okay. Ngithi guess what? What? Mhm. People there. Eh yazi sentence yaba no guess. Sengimecabanga. Ngiqagele. Manje uzongibuza ukuthi what? Hayi. Hayi. Ayona yona English yamura ke kwathi. Uthi uma uphushiwe esikolweni. Hawu, izokushaya. Kodwa ke lalelani. Silalela. Ngithole ilokhuza ilicense yesibhamu manje. Awu ngiyakubongela. Ngiyakubongela mfowethu. Oh. Ungibongela ubonga ukufa kwabani? Bulala mina kanye ngale license. My. No kodwa impilo yakho isengcupheni. Okay. Life is in danger. You know what I'm saying? Okay. You know me? Nani bafana lapho? Angangibhayizeli. But if uyawukuzama nje ukukhuluma inonsense manje. Uzame nje ukukhuluma lento ehlezi ikhuluma ubone izokwenzani. Awu isilima. Tla wotla ka sidunu sa sibhamu mo tlhogong enyane mo. Tla o thunya. Hayi. Muntu omphaphelayo kusukela kanjena. Ke tla mo otla ka sidunu sa sibhamu. Ke ugcwalisele. Nalesithunya ngitawuhla kasidunu sasibhamu. Ngizawuqhwaba ngesidunu sesibhamu nophambana. Oyini? Kodwa-ke sekuyisikhathi vele seningixake kakhulu manje seningihluphe kakhulu. Kodwa futhi even no wena umfowethu wena hayi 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 ngiyayidlalela ngiyayidlalela ngeke ngikwenze kabi. Mina yazi ukuthi mani wena lokhu mani uyazi ukuthi I lie you wena. Ah hayi suka. Angazi. Awazi. And guess what? What? No ngithi guess. Ay. Uthando lwami kuwo. Qakhele lithi nganganyana ngakanani. Ngangolwandle man. I like you dog. No I'm saying? I mean, my dog, my homie. No, my blood, man, no. Know what I'm saying? Although sometimes don't get along, man, but no, man, you're my home. Lie, you dog. I'm saying. Although you're full of nonsense, man, but Jala, you're my homie, you're my dog. Ubuthando lwami lungangolwandle. Love you, brother. Love you, brother. Yazi people yini kahle kahle baxabanisi kahle kahle people yazi yini? Uyabona mfowethu lana. Awu awu awu. Uyabona abantu abathandanayo baxabana njengathi so. Then abantu abazondanayo uzokuthiwa omunye uhlale eSentini, omunye kodwa uhlale e-Alex, kodwa phela 10 years ababonani, abakhulumi. Laba bantu bazondana. Yabona thina esixabana. By the way, uyo osusimpi. Ah, ah. Hayi. Yokucaprate. Hayi, yini caprate? Hey. Hey, mhlawumbe sebezongikhansela nje nami. Bengikhansele bathi ubiza igama elikhulu. Kodwa ngizoli-check-a, I don't think igama elithukanayo kodwa caprate. Yeah, caprate. I love you, man. Ubokuthi I lie you too wena ihlathana, ihlashana nonsense. lezi iqinile. Hayi. Engisho lo nto. Hawu. Wena awukwazi ukuthanda back. Ah ah. Ah, come on, man. I love you, man. Hey. No wonder usingile. And ay awukwazi ukuthanda back ne? Mahethile shem. UJoyce. Amhethile umntana wasekhaya. Abona abafundi hayi naye yena othandweni abamhethile shem. Ami yo uPeter. Ah uPeter. Ay. Iyangena manje. Ayi no people sharp. Ayi ngeke.